back to Sunday Train. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Well guys, ke namhlanje ke hayi buba umseleku ke usimangazile ngampela lapha na ke kuthando ke nesithembu. Uqala wasimangaza ke ngendaba ke kaMpilo yokuthi ke uthi ke uMpilo njengoMpilo eshintsha isibongo nje uMpilo ethi ufuna ukuba ngowakamseleku ngokuphelele so ubaba wakhe ke uthi ke uma ngabe belokhu beqhubeka nokuthi kufanele amlobole kusho ukuthi uMpilo akusafanele ke ahambe ayobona ke umndeni wakhe wakwa mawakhe. Kanjani guys, yenzeka kanjani ke into enjalo? Ngiphuxukile nje ukuthi umseleku kahle kahle akayazi ke nje iculture yokulobola ukuthi ke isho ukuthini. Ngoba phela uMpilo ubelonga komalume wakhe ngokwesibongo. Yebo izinto zakhe zonke zenziwa ke komalume wakhe njengokuthi mangase kuthiwa ke uyalotsholwa kufanele ahambe olotsholwa komalume wakhe ngoba akasiyena owakamseleku ngoba ke akalotsholiwe noma wakhe futhi azange ke azalotsholwa. So bawumseleku ke is using that uthi ke mangase kwenzeke yena ahambe okhokha ke amalobolo njengoba kubonga uMpilo bethi bafuna ke inkomo ezu4. Uthi lokho ke bekusho ukuthi uMpilo akasophinde aye emlazi kama wakhe, angeke asavakasha, angeke nje isababikho into emhlanganisa ke nayo low family. Lento yisho nje uMpilo ubelonga ngomalume wakhe kodwa uhleli naye. Angazi ukuthi wayengasebenzisi ke the same principle yokuthi amvumele ukuthi mangabe selutsholiwe ke aqhubeka ke ayovakashela ke uma wakhe. Lento le isidonze isikhathi eside guys, isidonze isikhathi eside, akusikhona ukuthi umseleku akanayo imali yokuthi angakwazi ukuthi aloboleke uMpilo. uMakhobaluze washo nje into athi kwakumnandi la lenza ingane kodwa manje senifuna ukustressa nathi. Akagcina ke lapho guys bawumseleku uphinde futhi wadlulela ke kulwandle. Angazi guys indaba kaLwandle mina ukuthi uLwandle uyajola yini ngampela uLwandle unawo unique girlfriend. Ngeke ngenza abanye ke la inkundla zokuxhumana bethi uMacele uyena ongafuni ke ukuthi uLwandle indaba zekaLwandle ke zibe all over social media. I'm not sure ukuthi iqiniso yini ongampela kunjalo uyamprotecta uLwandle, of which it's a good thing guys because njengompumelelo nje uthuka every day because of impilo yakhe siyibone kakhulu lapha na ke kuwona ke le reality TV show yabo. Simbona nje ukuthi umuntu oxoxelwa isimilo yonke into yakhe nje yena ehlezi isobala. Usekhulelesile siyazi, unentombi siyazi, uthola enye intombi like kuningi yabo. So if ngampela uMacele kuyena ongafuna ukuthi ke indaba yakaLwandle zaziwe ke umphakathi, hayi futhi nalapho ngeke ngize ngimsule guys. So ke into eyenzekile ke ubaba uMseleku uthi ke uLwandle kufanele aganwe alethe unkosikazi kwaMseleku. uLwandle umpumelelo naye kubona sengazi ukuthi akazi nokwazi ukuthi uLwandle unentombi, unayo intombi wake wahlangana nayo like akazi nokwazi bathi hayifanele abeke imali yolobola uthi umpumelelo noma ngakhipha noma 30,000 ubabazi ibhadi kuLwandle ukuthi 30,000 ngeke imali engaka. So yabona nje umuntu ongayimisele nje hayi angazi kwenzekani vele ngoLwandle guys. Kwenzekana nangoba wakhe sesimangaza ke sethi hayi ke uMacele ubhizi uphusha indaba kaNdabe omunye womndeni umfana ukuthi ke akaganwe ngoba usekhulelisile kodwa akabona ukuthi uLwandle kufanele aganwe naye. Usethi bawumseleku kodwa futhi naye mhlambe wena Lwandle kufanele kukhulunywe nawe uMacele ukuthi ngampela bese isikhathi sokuthi ugalwe ebese mangabe ngavumi bese uyomithisa. Hayibo ngiqala ukuzwa nje baba ukhuluma indaba enjalo ukuthi angagqugquzela ingane ukuthi ihambe yomithisa ingane zabantu ebazi kwahle ukuthi ayikakulungile ukuthi ingaganwa. Mina nje ngokwami ngithi nje uLwandle abamiyeke babone ukuthi yini kahle kahle afuna ukuyenza. Mhlambe naye nje uthanda obunye umlili mhlambe ofana bakhe we don't know. Omunye ke washo njalo wathi hayi mhlambe uLwandle hayi cha udlalela elinye team hayi lesicapha ngayo ke thina. But nje guys uba uMseleku hayi engathi ingane zakhe uyifaka ehlathini kunokuthi ke ayibonise kahle. Angazi uma niyakhumbula guys ukuthi ke uMayini imicasula kanjani indaba ukuthi bawumseleku uyena odonsa ke uMpumelelo ngekhala uthi uma kuyeni uMpumelelo nje namhlanje kungenxa ke kayena ubukabo wakhe bawumseleku. So ufuna ukwenza the very same thing lapha na ke kuLwandle guys. I was so disappointed ukuthi
angayisho kanjani indaba enjalo bembona untodana wakho ukuthi akekho ready for anything, akekho ready for ukuganwa, akekho ready nje lutho. Ngathi u-enjoy yakhona ukuthi nje udrive iy'ngane zakuba yilanda esikoleni nazi esikoleni. Loko okunye abakushoyo hhayi usanda kushayisana nemoto kababa wakhe nje recently. So nje into kaLwandle ayi guys angiyitholi kahle, angazi ukuthi sithini. That bring us